Everyone, welcome back to Sunday Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, lona ke uhambo ke noNkulunkulu eshilo nihleli ke nomama ke uZanele uMambokazi wakwaKhambulu. Bakithi lolu ke uhambo luka sisi uNtombi noma ke umama uNtombi wakaNdlela owabulawela izingane umnyeni wakhe ke ayishade naye. Lesi ke guys isitori sakhe sibhlungu kakhulu entweni ke eyamehlela, kodwa ke uNkulunkulu uyaqhubeka ke nokumpholisa njengoba ke esevule nenye ke iorganization la bekhuluma khona ngobuhlungu njengabantu besifazane abadlule kubo. Please check out the following video. Dlelwaneni awubiza abathandanayo, obiza abasafuna ukungena emshadweni khona bezoyizwa le ndaba, babone ukuthi yini abazoyifunda kuyona. Nginentombazana la, nginomama, nginenkosikazi, nginomuntu owaphiwa ukukhuluma, nginomuntu othi mayiphethe microphone kuthinteke impilo zabantu. Uyigagu, uyaziwa njengo MC wemcimbi eminingi, kanti mangamnika nalombhobho ngithi sakaza, ngiyazi ukuthi khona angakwenza ngoba usebenzile naseyiteshini ezomphakathi. Ngithi nginentokazi lana, uNtombi wakaNdlela, esizokhuluma naye namhlanje. Sisi, asikubingelele, sikwamukele kuKhozi FM, sikwamukele eShilo, sikwamukele kuhambo noNkulunkulu. Ngiyabingelela, ngiqale ngibingelele kuwena sisiZanele la e-studio, ngibingelele kumlaleli esekhaya. Nje igama lami nguNtombi ngokaNdlela, ngiyabingelela. Ntombi, tshela umlaleli osekhaya njengamanje wenzani sisi, izinto nje ozenzayo. Oh nje ngingathi ngibhizi ngokwempilo. Ngiyakuthanda lokho. Ngibhizi ngokwempilo, ngomuntu wesifazane obhizi kakhulu empilweni, ozenzelayo izinto. Ayi, ngiyal-underline lelo, ozenzelayo izinto. Yebo. Owenza izinto zenzeke. Owenza izinto zenzeke. Ehhe, kuyasebenzeka futhi. Ongesabi futhi. U-MC ey'ndaweni ey'ningi. Oh yes. Imicimbi eminingi ngihlezi ngibona u-MC. Yes. Iyona siphiwo sakho leso. Isona siphiwo sami leso. Ujabulisa abantu. Bajabule futhi abantu. Yebo. Lalela, awungikhumbuze ukuthi uNtombi uzalwa kuphi? Ngiyazi ukuthi uzalwa ngapha koMpangeni. Uzalwa kuphi? Uzalelwe ekhaya elinjani? Ngizalwa endaweni yase Richards Bay, eNseleni. Ngizalwa umndeni okholwayo nje, owazana noNkulunkulu. Ngikhulwa nami ke nje ngumntwana omthandayo uNkulunkulu, oqala lapha ku Sunday school, waze wakhula waba usisi omdala, waze waba umama kuze kube manje. Ngikhula nje emndenini onothando. Nikhonza kuphi mani? Full gospel. Full gospel. Awusuka nini madoda? Kuyafundiswa lapha ngiyazi. Kakhulu, kakhulu, kakhulu. Even ukubopha iduku sikufunde khona. Ngiyakubona ubopha iduku akamuhle, balaleli bami abaku Facebook bayambona ukuthi muhle kanjani namhlanje. Wakhula ke kuleli bandla, wakhonza, wawumntwana ofundiswe kahle. Yes. Sahamba isikhathi waba intombi nawe ekwazi ukushelwa. Washelwa, wabona nangu ubhuti, ngifuna singene kumyeni. Yes. Nihlangana phi nomyeni? Sihlangana nje ngizothi emhlabeni. Ngoba sihlangananga endlini yesonto. Sihlangana nje emhlabeni, sigcina sisazana ukuthi ubhuti naye ukhonzaphi, nami ngikhonza. Uyakhonza nobhuti kwenye indawo. Yes, uyakhonza kwenye indawo. Umntwana kaNkulunkulu. Nahlangana kwabamnandi, washela ubhuti, wakitazeka, waqoma. Nachazeka. Wachazeka. Uyini eyakuchaza kule nsizwa? Oh, le nsizwa ke insizwa nje ethandekayo, uyibuka. Angazi noma ngikhulume kube ngathi i-past. Kodwa khona kusasenjalo. Ya, umuntu nje othandekayo, umbuka, uyambona nawe, uyazibona nawe uthi ayi no man, yazi singaba i-family right nalo. Uyazibona sesihamba naye sibambene ngezandla. Nabantwana bethu. Lalela. Ngikuchazela. Wangena wahlala, uthi mawungixoxela uthi umshado waphuthuma. Kwasekwenze njani? Wathini ubhuti? Ungithola ngiyafunda. Ngifunda emabangeni aphezulu. Okay, ema college. Yes. So if engithola ke ungithola ngiyafunda, khona lapho sengiyaqala futhi ngiyokwenza lezi zinto kuthiwa ama in-serve uma uphuma lapha ema college. Then Kwaba nokuphuthuma nje okukhona la khona ukuthi sengingenza i-inserve kwenye yama-CHC eyaziwayo lapha enseleni. Kwaqala indaba zamalobolo, kwaphuthuma sisanela, ngifuna uqamba amanga. Wajabula Kwaphuthu- kodwa nawe. Kwakumnandi enhlizweni. Ubone ukuthi hayi, ngizoba uMrs manje. Yazi nje. Ngifake iringi manje. Yazi. Yeah. Yazi nje. Then- Waposta nawe wathi hayi, Ah. ziyasha manje. Kakhulu. Ngijabulile nje kakhulu. Then ke ngalotsholwa, kwenziwa zonke izinto ezenziwayo uma kufanele umuntu ahambe eyogana. Impela hayi, kwaba kuhle ke, saqala lapho ke. Nashada na naqala umndeni. Saqala ke umndeni. Thina umndeni wethu soqale sishadile, kodwa mina ukungifica kwakhe Wasekhona. nokuhlangana kwethu kwakukhona umntwana ebengenaye. Osunaye. Naye enaye futhi owakhe. Umntwana. Yes. Navumelana futhi ukuthi nizobathanda bonke laba bantwana. Bekungabantwana bethu bonke, yes. Emshadweni ubusiswe ngabantwana abangaki? Emshadweni ngibusiswe ngabantwana ababili. Ababili, yes. Wangena emshadweni kuqala nini la ubona khona engathi hayi, engathi lokho ebengikubona ngikitazeka kangaka, engathi ngiqhustile? Ayi. Uqala nini ukubona? Ngiqala nje ukubona la khona sengiqala ke ngiyekisa umsebenzi. Senishadile? Sesishadile ke manje ke, mase ngithi ngiyasebenza nje, kuthiwa yeka wena umsebenzi. Athi yeka ngobani? Akasisho Mkhwenyana? isizathu ngaphandle kokuthi nje angeke ngikwazi ukuba nonkosikazi osebenzayo nami ngiyasebenza, so nje yeka. Yeah. Ufuna wena uhlale ekhaya. Yes, Mhlambe housewife. phela yinembi lapho, ngoba uma ngabe kukuthi umkhwenyana uya afforda, umkhwenyana umnandi ephaketheni, kulula ukuthi athi umkhwenyana ahlale ekhaya, nkosikazi wami, ngizokwenza yonke into mina, gadi ikhaya wena, ngifuna mangibuya kunuke kamnandi amakhekhe, ngizwe ukuthi khona umama. Lapho engibona khona ukuthi hayi noma khona inkinga ekhona la, ingoba angisakhoni ukujatshuliswa yilokho okuthiwa angikuyekeli. Angithi kuthiwa ngizosupportwa la ekhaya? Yes. Singekileke, ayikho into engiyitholayo engangenza ngithi wow, yazi ngiyayibona into engangiyekela umsebenzi la. Uma kuwukuthi nje ngike ngayeka umsebenzi, ila ngibona khona ukuthi hayi, bonanga umuntu, umuntu-ke lo usuzoqala ke manje kutshelwe ukuthi uhamba phi, ugcinaphi, awuzukuya kuphi, in cause ngihleli-ke manje lezi iy'nyangane engisuke ngiyihleli ngaleso sikhathi, ngiphinde ngivuke ngiyithathe, ngibona ukuthi, ah, Ima, ima, ima. Ngamanye amazwi uthi kumina benifike nivumelane Besivumelana. ukuthi kulungile, ayi noma ngingathandi kodwa ngizowuyeka umsebenzi, uhlale. Mawubona engathi akasakwazi ukwanelisa izidingo ngemali, bese uyavuka futhi wena Yes. uthi hayi, othi ngiyosebenza. Hawu, yabo nje, ngisho uba reportele ekhaya ukuthi yazi manje nginenkinga la ekutheleni kuthiwa angiyeke umsebenzi, akekho nje nothi ena hayi mani, mhlasimbe ungaqhubeki nalokho, qhubeka nakho, mhloniphe, mlalele. Wonke umuntu kumina usho njalo. Nasekhaya nje, ebandleni, hayi no, qhubeka wena, yenza lokho akushoyo. Nikhaphule njani ebandleni nasemphakathini nje? Esebenzayo, Ya. esetshenziswayo, ethenjiwe, ethandwayo. Ya, makuqhamuka nina nje kubonakala ifamily, ayi. Abantu abaningi nje babethi uma besibona bethi nathi siyafisa ukushada umshado njengowakho. Abazi ukuthi ekhaya ziyabuya. Hayi, la phambi kwenu si-right. Si-right la, siyahleka, siyancokola, kodwa nje mawuke wafika nje ekhaya yaqala indaba, ngikubonile uhleka noZanele, wena benixoxana. Ima-ke, yini isikhwele kubhuti? Ngabe isikhwele mhlawumbe? Ngicabanga manje ukuthi ngenzeka ukuthi kwakusona. Ehe, uzokuthethisela ukuthi ubukhuluma Ukuthi nomuntu. ubukhuluma nomuntu, iphumile inkonzo, awusakwazi manje ukubingelelana nabantu. Nje kufanele uma uphuma nje wena senehamba nekhaya. Zonke lezi zinto, ngesikhathi uqala ukubona ukuthi ama-sign lawo okuthi mhlambe akuhambi kahle, akukho enhliziyweni yakho ukuthi hayi bo, engathi kuyonakala, akufiki? Akufiki-ke, ngoba ngiyamthanda phela umuntu. Ngibanjwe uthando la, ngiyamthanda lo muntu. Cha ke, shape, ngiyamthanda, ngiyamthanda, ongangokuthi angifuni futhi ukumphatha kabi. Kwenzekani uma usubona kodwa ukuthi hayibo, engathi nempama isiyangena? Kuqala nini ukuba khona lento yokuthi uyahlukumezeka manje, uyasithola nalesibhaxu la ekhaya? Yabona-ke, le yesibhaxu yena eyangithusa impela-ke. Isibhaxu nje ngaqala ukusibona efonini, umuntu ebulala eyakhe ifoni ngenxa yokumtshela ukuthi nalo ucingo lokhu lukhalile, alibanjwe phela. Utshelo wena? Yes. Akafuni ukubamba ucingo? Olwakhe. Weselenze njani ucingo? Vele walithatha ucingo lwakho, waliphosa odongeni. Waphahlaza ucingo lwakhe. Phahlaza ucingo lwakhe, emva kwalokho walithatha walishuka, yabo umuntu uma eshuka washika, walishuka ngalibona luba zicucu, ngasukuma ngama. Unjani ngaleso sikhathi mombuka yena? Shintshile, ungomunye umuntu nje. Nami engithi mangithula manje ngicabanga ukuthi hayibo, kwakuhlobo leni lomuntu loluyana. Useyisilwana usuyamsaba ngefone ukumtshela nje ukuthi hayibo kade kukhala ucingo libambe mfethu. Waliphihlisa. Wavela lithatha waliphihlisa. Wasaba, wabona ukuthi khona i-anger la. Ngaqala ngasaba ke. Ehhe, uqala nini ukushaya kwawena? La qala khona ke nje ukuthi ebone ukuthi hayi lana la ngakwazi ukuthi ngishaye. Uqala la khona uma sengiqala ngireporta nami ekhaya ukuthi hayi ngeke ngathi khona inkinga ekhona la, ngicela ningikhulumele nobhuti nibuze ukuthi inkinga ikuphi kahle kahle, because akayisho inkinga yakhe ukuthi kephi. Uma ungambuza uqhamuka umbuzo kanti wenze njani, wangaba right nje, nizolala i-right nihleka nibuka ama-movie yonke into niyahleka, kodwa nje kungasekuseni engasakhulumisi muntu. So bewumjika Joe, liyabanda liyashisa, ubungeke uzumethembe into ongazi ukuthi unjani, ubungeke uzumethembe. Ehhe, naphambi kwabantu ubungeke uzumethembe. Ubekwenza naphambi kwabantu kwesinye isikhathi, phambi kwabantu nje ubekutshengisa ngeso nawe uzobona ngeso nje uthi asingathi khona inkinga ekhona. Njengoba usebenza kangaka nabantu, uhamba ubo MC emcimbini ehlukile, benihamba benike nihambe naye nombuso kuwedwa? Besihlezi sihamba sonke. Bekuyena umuntu ke bengazi ukuthi la ngiyakhona kufanele ngihambe naye. Afika be right kodwa. Afika be right kodwa masenibuyile uzobe usuchaza ukuthi ubani lo ade usumbingelela. Okay. Ubani lo bese khaga. Bese kwenze njani? Okay. Mina ke sengiyisilima ke sengimile ke manje. Nina ke ngibele ukubingelelana. No yimina sheme bengiyosebenza lana. Angibakhumbuze emakhaya abantu, lalele uhambo kuKhozi FM. Kanti bakhona ofisa ukusho ungashaya ungathumela umyalezo wakho ku 071 613 667, 071 613 667. Ngihlezi noNtombi wakaNdlela esixoxa naye la. Asisheshiseke sithandwa, siqhubeke nohambo lwakho. 2018 waqala ukubona ukuthi hayi ngeke engathi akulungi kahle la ekhaya, waze wathatha nesinqumo sokuthi uyaphuma la ekhaya. Kwenzeka kanjani lokho? Ngisithatha nje isinqumo sesizanele emva kwesikhathi eside, ngoba ngiyakhuluma ebandleni akekho nginakile, ngiyakhuluma emndenini wami akekho nginakile, akekho nje okwazi ukungilalela. Uma ngingathi yazi nginenkinga lapha ngiyashaya kuthiwa emxolele vele emendweni kuyabekezelwa, abekezela nawe. Masifika lapha sihlala phansi sebeziwe kuthiwa woza sihlale phansi sizwe indaba, uzokhala minyembezi. Kusukume mina kuqala futhi ngiyohlala eduze kwakhe, sekuyimina engimcomfortayo, sengibona nje umuntu wami yakhala, sekuphatheka mina futhi kahle. Nkosi yami kuba unkosikazi. Imina engimcebile njalo. Wena kodwa futhi usumduduza. Imina futhi sengimduduza, imina futhi engizobe sengiqoqa impahla zami, sengihamba naye sibuyela la sihlala khona ke manje. Kwafika isikhathi la egula khona, wadabuka futhi wena. Mina futhi anisahlali ndawonye. Asisahlali ndawonye, ngithatha isinqumo ke sokubuyela ekhaya, ngithatha izingane zami ezimbili ke manje. Ngithi no angeke ngimshiye, mhlasimbe khona into engcono ezovuka emqondweni wakhe. Akuvukanga lutho ngoba emva phambi kwalokho ngimshiye wavela wa resign emsebenzini, uzaphuma imali zakhe wayibhoza yamabhoza. Wanakekela njengomndeni nadla imali kwamnandi ekhaya. Cho kwenzekani kwenzekani? Hayi nje into eyenzakalayo la uma kuthiwa kufanele kuvukwe ekuseni, uvuka ngo4 umuntu akasekho ngisho endlini. Imali le. Imali. Akulaleki umuntu. Hayi kuthiwa kulaleki uma unemali, ngizibonele ngazibonela ngosi. Avuka shonephi? Singamazi ukuthi ukephi. Uyidla nomani le mali ephuma emsebenzini? Asimazi nokuthi uyidla nobani. Awuyiboni. Sinabangani abaningi. Usenithi nihleli nje nibona ngeemoto ziyangena, kuzokhulunywa kushawo 1 ekuseni nabantu ongabazi, kuphunywe kubuye kuzongenwa endlini, nisezongena uzongena endlini ebanda. Ebanda kade ehleli phandle kudliwa le mali. Hayi ngadecide ukuthi no angimshiye isasekhona le mali. Ngingahambi singasekho. Ngamshiya ke ngabuyela ekhaya. Ngithe ngibuyele ekhaya ila engiqale khona ngabona ukuthi okay ngiyakwazi ukwenza izinto. Ngisengakwazi futhi nale ukuyenza. Wenzani? Ngakho wami umuzi. Wakha ekhaya. Ngathenga eyami indawo. Ya, ngakha owami umuzi. Ngahlala ney'ngane zami. Sisahleli kusemnandi sisa-enjoy ukuthi sihleli ney'ngane, nawo umbiko oqhamuka ugijima ngesigijimi senkosi uthi ena hhayi kubi. Kubi kumyeni wakho uyagula engahamba noma inini emhlabeni. Wenze njani manje wena? Yimi futhi lo ngiphatheka kabi manje. Sengiyahamba ngiyomlanda. Amakhosikazi alalele ayayazi lento okhuluma ngayo, ayasho futhi nawo ukuthi hayi Nkosi yami ngimsoli, nami ngangenza nje ngiyazi, kodwa ama 2000 athi awusuka ngangeke ngize ngiyimele leyo. Yes. Wamlanda. Yes. Ngamlanda. Ngimlanda uFebruary 2019. Wahlala naye. Sengihleli naye ke manje ke Uyamnesa manje. Ngithathe ngisho insuku emsebenzini, ngumuntu understandwayo manje ukuthi nginesiguli la engisinakekelayo. Wasinda. Wavuka. Wavuka. Hey, wavuka umuntu. Wenzani umuntu? Into yokuqala nje avukela kuyo ukuthi yeke umsebenzi. Waqala le yanto kade Waqala yisho. le yanto le kade yisho. Wathi yekelani umsebenzi ngoba yena uresignile phela uhleli. Akasesebenzi, uhleli ekhaya. Wathi mina ngizobuyela emsebenzini noma inini. Wena nje yes, yeke umsebenzi. Ngathi mina hayi, kunokuthi ngiyeke umsebenzi kungcono ngivele ngiyeke wena. Yaqala lapha inkinga. Bekungokokuqala ngqa empilweni yami ngimtshela ukuthi okungcono ngingayeka wena. Ngithi ubethi eqaleni yeke umsebenzi, ngiyeke umsebenzi ngiqhubeke naye. So kulokhu ke sekujika izinto ke, sengithi mina hayi, ngamane ngiyeke wena kunokuthi ngiyeke umsebenzi. Waqala washintsha manje, washintsha kakhulu. Hey, washintsha ngalendlela yokuthi uma uqhamuka wawufila lento ukuthi ngathi uyisihambi kulomuzi. Lapho nginalento ethi umuzi wami. Ungamane uhambe wena kunokuthi kuhambe wena. Uyamncikisela yini kanti sisi? Angimncikiseli. Enhlizweni yami sekunalokho ukuthi ngeke ngisahamba phela manje, ngithi ngihambile ngamshiya lapha ya. Ngayoyiqalela okwami eceleni. Weza khona. Weza khona. Awusakwazi ukuya, awunayo enye indawo. Sengizoyaphi ke mase ngisuka la? Lalela ke, ngifuna mlaleli wami, hlala lapha ekhaya, uhlalisise, ungabisathatha ngisho inkomishi yetiye, ngoba ngifuna uzwe ukuthi emva kwaloku kwase kwenzekani. Mangikhuluma ngesimanga ezimangeni, angazi ukuthi wena wawukade uzokwenza njani emva kwalaba. Asibadlulise mase siyabuya siqhubeke nalolu daba. Phakamiso, imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izoKhozi FM nenhlangano ye-SABC. Ukhozi FM luhamba phambili. Awu, ukuthola mayelana nesimo sami sempilo akukaze Sanibonani, kulula kanje. sanibonani, Ngisanda ukukhuluma sanibonani. nomhlengikazi futhi My name is ngabuza Grace nodokotela Masilala, umbuzo ngithanda ngizihlalele nje into ekhaya. ende, Ingabe into ufuna engifuna ukudownloada ukuthola isitifiketi yona sakho namhlanje. sokugomela i-COVID-19? Abahlengikazi abangenenombolo yocingo yezempilo kazwelonke kanye nama-agent Siyathwalana, bangakusiza mayekwazi ukuthwala mina, ku-0800 nawe 029 999. Futhi ungakwazi futhi ukubuza udokotela umbuzo wezempilo kunombolo ye-Kiredi nge-WhatsApp ku-060 019 0000. Ayayazi yini bonke abantu le ndaba emnandi kangaka madoda. I-Ladysmith Black Mambazo ibambisene noKhozi FM ikwethulela i-Ladysmith Black Mambazo Legacy Tour. Amambaza amnyama azobe eqhulula amano nedume ngawo emhlabeni wonke jikelele futhi evungaza inyanga yamagugu. Leli khonsathi lizoba ngomhla ka-29 September nangomhla ka-30 September ngehora lesikhombisa ntambama. Bayoze bayivale ngomhla ka-1 October ngo-3 ntambama. La makhonsathi azobe abanjelwe e-Durban Playhouse Opera Theatre. Ningasuki eduze komsakazo, hlala nje, uhambo lolu noNkulunkulu. Lwa i-Ladysmith Black Mambazo esihlabene ngezindondo ezinhlanu kuma-Grammy Awards. Leli khonsathi lixhaswe umnyango wezemidlalo, amasiko namasiko kazwelonke. Zilungiselele i-birthday trolley dash yonyaka yakwa-OK. Ukungenela, thenga noma imuphi umkhiqizo oyingxenye yomncintiswano bese uzibeka ethubeni lokuwina i-trolley dash ngosuku uphele wonke. Ubuthenga i-9 pack yama-fresh white chocolate rolls angu-2 ply akwa-Baby Soft ngo-74.99, 900 gram we-Pokoma Weet-Bix ngo-46.99 no-2.5 kg we-Snowflake Cake Mix Flour ngo-36.99 kuphela. Itholakala kuze kube umhla ka-1 ku-October. OK. Kanti-ke angikhumbuze ukuthi ngabe uthwele kanzima uma uzama ukuthola ama-loans ngoba ublacklistiwe. U-Debt Clear SA angakusiza ukususa igama lakho lapho kanye ne-debt review. SMS-a u-rescue ku-33351. Buyisa amandla akho kanye nokuzimela kwezezimali, ulungise igama lakho. SMS-a rescue ku-33351. Siyaqhubeka-ke bakithi nohlelo lwethu la sithi khona eshilo. Hleli nami nginguZanele wakaMbokazi, sihleli noNtombi wakaNdlela. Ntombi, asimane sihlale phezu kwayo. Oh yes. Yashintsha impilo, umkhwenyana umbuyisile, nihlala nonke. Wafika leli langa engikholwa ukuthi awusoze walikhohlwa empilweni yakho. Kumele uhambe uye emsebenzini eMpangeni. Xoxela abalaleli ukuthi kwenzekani. Hayi ke, luyafika ke usuku la ngomhla ka-9 August. Suku labantu Suku labantu besifazane. Uyosebenza. Ngiyosebenza. Uyobu MC Kabi. 6 to 6. 6 to 6. Ayi Nkosi yami. Ngiyosebenza laphayana, ngiready, ngihamba nabo laba abantwana bami. Ngifike ngisebenze njengenjwayelo. Kodwa into esihlezi siyinothisa ukuthi lapha uNkulunkulu wabakhona kuleya event. uNkulunkulu wehla. Ekuseni ngo5. Siqede i-event. Uma siqeda le event kube ukuthi kufanele ngibuyele ekhaya. Ngibuyele ekhaya njengenjwayelo. Njalo mangiqedile i-event le anqabile ukuthi siye kuyona naye. Uthe unqabile mangabuthi Mangithi kanti nivama ukuhamba naye. Yes, sithengile yonke into kwayena, okwakhe okugqoka kuthengiwe. Ngihamba nje mina ngiyokwenza ikhanda, inzipho, kufanele ngilungiselele phela ukuthi ngiya kwi-event. Wafisane wathi I know ungahamba wena. Ngithi ngishiye nezingane, wathi I know zishiye. Ngahamba ngale event, fike sikhonze, sisebenze, siqede, ngibuye. Ngibuya lapho 5. Ekuseni. Ngishiye artist yokugcina sengiyifakile. Angikhohlwa nanokuthi kwakuba. Sengiyifakile, senginalento ethi nje ngiphuthuma ekhaya. Mangifika ekhaya njengenjwayelo, ngiyavula isicapha, ngiyangena, ngiyagumula maqhoks, ngibeka laphayana. Ithi into kimi awulali la. Ungalali la ekhaya. Ithi nje uzungalali. Ngizama ukufuna ukuyiphikisa lento, ithi into nje thatha impahla zakho manje uvele uye kimi. Hayi mangivuka, mangena kuvele kuvuke lo owumfana kubantwana bakho. Kubantwana bami. Okuyena omdala. Avuke, if evuka ngithi mina asambeni sekhaya. Yeah. Ajabule nje naye, ajatshule ukuthi uyazi vele bakujwayele ukuthi uma mayibuya ngalezi zikhathi sivele siyophumula ekhaya kwagogo lomkhulu. Evesane evuke yena kuqala. Athi nje ayihamba wedwa. Kusho umkhwenyana. Yes. Sala, ngizosala nabantwana. Ngizosala nabantwana, hamba uyophumula ngiyakubona ukuthi ukhathele. Lapho usho usemi ngeenyawo. Ngiphethe ibag enempahla esizoyigqoka esontweni ngakusasa. Angibange ngisabuyele endlini ngiyobeka ibag le. Ibag ngithathe ngiphose ebhuthini. Bese inhliziyo yami kodwa ingitshela ukuthi lo mncane ngimbonanga ephaphama. Kodwa futhi ngibe nalokho ukuthi hayi no, maybe ubelele. Ngihambe ngikhaya. Ekhaya ngilale ubuthongo njengenjwayelo umuntu uma ebuya ekuseni, bayazi ababuya ekuseni njengathi ukuthi uma ungalalanga ubusuku bonke ubuye ekuseni ulala buphi ubuthongo. Ngalala ubuthongo obunzulu. Ngo-11 kungena ucingo. 11 ekuseni. Ekuseni. Mangingena lolu cingo, inamba engayazi, ngiyibambe. Sawubona sisi, unjani? Sicela ukukhuluma noMamndlela. Ngithi hayi uyena. Ukephi? Ngithi ngisekhaya. Ukephi ekhaya? Ngisho kusenseleni. Okay, no akukude kakhulu. Akukude kakhulu ngoba mina ngihlala esikhawini. Ekhaya kusenseleni, indawana nje eyibangane elincanyana. Then if ngiqhubeka nalolu cingo nale call, athi ngicela uphuthume kwakho konakele. Ngibuze ke manje konakele ini? Ngihambe ngiyocela ubaba. Baba, cela ungiphuthumisa, kuthiwa endlini konakele. Emqondweni wami kunokuthi maybe balale kwashindlu kwenzakaleni. Hayi ke nami ke siziyaduma ke. Duma ngempela ke manje. Hayi singene emotweni sambe. Masifika lapha ya. Into yokuqala eyangithusa sisazongena ngakwami. Ngibona imoto eyiningi nje, akuyona indawo ephithizelayo. Gcwele imoto Gcwele manje. imoto nje, kuyaphithizela, ezinye ebhekele, ezinye ebhekele. Nomphakathi. Angakawuboni umphakathi, ngisabona imoto nje. Ama-ambulance nje. Hey, sihambe size sifike ekhaya. Mangena abantu bangakanani egcekeni? Abagcwele egcekeni. Bagcwele egcekeni. Namaphoyisa khona. Ayikho into engekho. Khona lonke uhlobo lomuntu. Sengibona ama danger tape. Ngibuza ayibo kwenze njani, ngingene ngingeniswe abantu sebekhishwe ngaphandle. Ngangeniswa ke manje yimi lo ngiyangena, mangena basafuni ngehla, abafuni wehla emotweni. Kunalokho bangehlise kule engihamba ngayo, bangifake kweyamaphoyisa. Ngibuze kwenze njani, bathi hayi hlala nje khululeka. Akuyikho into ethi nje hey vula isicapha wena ugijima uyongena kwakho uthi kwenze njani. Ayikho, angikwazi ngoba ngikakiwe, kunomuntu ngala nangala, ngifakwe phakathi nendawo. Ngibuze kwenze njani, hayi bethi hayi no akwenze akukho wrong. Ubuze ziphi ingane, ziphi ingane? Hayi zila kwamakhelwane. Uphi husband? Bathi hayi nange evenini. Evenini? Evenini. Ngibhekene neveni yamaphoyisa. Yamaphoyisa. Ngiyambona lo muntu ongemuva. Evenini. Mhlambe kuphele 2 hours. Ngivalelwe la emotweni, akekho nesibindi sokuza kimi, nofikayo ufika abuza ukuthi senimtshelile? Ngithiwa cha, abuyele emuva. Noqhamukayo senimtshelile? Cha, ayibuyelele emuva. Uzutshela uba? Ngize ngitshelwa ilo olande idumbu la endlini. Nkosi yami. Ufika uthini? Sisi, umyeni wakho akashongo lutho izinto eningi, wavula wahlala phe kodwa. Sisi, umyeni wakho ubulala abantwana. Nkosi yami. Ngithi abantwana. Abantwana not umntwana. Abantwana. Ngithi hayibo. Kephi bethi la endlini. Bathi ungangena endlini. Ngithi yes ngangena. Ngiphume. Mangiphuma kube khona oyedwa uqhamuka ezongidonsa angibuyisele emotweni. Athi ufuna sibehlise noma ufuna ukubafica sebelele phansi? Ngibuze behliswa kuphi? Kuthiwa balengisiwe. Ngithi balengisiwe? Ethi yes. Ngithi mina no, ngicela ningehlisele bona. Hayi babehliseke, ngingene endlini. Mangena bafice sebebekiwe nje passage. Bobabili abantwana. Boyi2. Bangakanani iminyaka yabo? Lo munye usena 7 years, lo munye una 3 years, ubezothi 4. 7 umfana, ugirl una 4. So mangena endlini, into oqala nje ngiyibonayo ngibona bona. Ngivele ngigijime ngekubona, ngibathinte, ngizwe ukuthi hayi sebeyabandla nje. Emva kwalokho ke angifuni uqamba amanga, angikhumbuli kwenzakalani. Kodwa into engayenza ngacela ukukhuluma naye. Esaseveni. Umkhwenyana. Yes. Mangifika kuyena nje ngithi kwenzakaleni ubabulaleleni abantwana, vele ethi ngiyaxolisa ntombi. Ubabulale ngani? Fika wabaklinya wase abahenga. Mawukhuluma naye uyakuyena ukhiphe lodwa uthi ngiyaxolisa. Uthi nje ngiyaxolisa ntombi. Akachazi ukuthi kwenzekeni. Cha. Kwenzekani emqondweni wakho ngalesi sikhathi sisi? Emqondweni wami ke njengamanje umqondo ila ngafunda khona ukuthi umqondo uyagijima. Uyashesha. Ila ngacabanga khona ukuthi njengamanje sekumele ngenze njani. Kumele ngiyireportele bani. Akekho futhi umuntu engicabanga ukuthi uzoyi-understanda lento le, because abantu bekumele beyizwe kancane ilabo bengibareportela eminyakeni ewu12 eyedlule, kodwa akekho esangihlupha esangishaya ngisareporta kulokhu kuthiwa umuke wa divorce, uNkulunkulu ngeke uzombona, uNkulunkulu umelene ne divorce. Ngihleli ke la ngihlaliswe lokhu ukuthi uma njengoba uNkulunkulu ngimthanda kangaka, kusho ukuthi sengalahlekelwa uNkulunkulu ngenxa ye divorce nje. Emva kwalokho ke bahamba abantwana baye emakhazeni, sekuyimi ke lo ngigqigqa ke ngehla ngenyuka ke manje ngilungiselela ukungcwaba abantwana. Mangcwatshwa lafika usuku bangcwatshwa abantwana. Iyabuya yini into yokuthi hayi ke manje sengibhekene nesimo sokuthi abantwana bekho nomyena akekho? Usuku lokuqala nje beshonile, nihleli la endlini bawu4, i3 yonke ayisekho, sewusele wedwa endlini. Mawuthi 3 ubala nomyeni? Ngibala nomyeni phela manje. I2 leshonile naye futhi akekho, uphumile. Phume ngeveni umbone. So ngihlaleke phezulu kwaleso simo ke. Sebengcwatshiwe abantwana. Uya enkonzweni? Akuvumi nakuvuma. Angikwazi nokuvuma amen. Angikwazi kwakulalela umuntu oshumayelayo because umyeni wami uye futhi omunye wabantu akade beshumayela esontweni. Njengoba ngishilo eqaleni ngithi ubethenjiwe. Ayish. So angikwazi kwakwenzani uma kukhulunywa ngendaba yesonto nje kufana nokuthi ukhuluma ngenye into la kumina. Bathini abantu umphakathi? Hayi, umphakathi ke uyayikhulumela yonke into ongayikhuluma. Basho khona ukuthi wayengekho kwi-event, wasambone ehamba nobhuti thizeni, abanye bathi nje wayekhona la eThekwini njengoba ngiseThekwini njena, besho izinto eziningi. So sebeyakubheca, sebesho noma yini abayicabangayo ukuthi yini eyenziwe. Ikakhulukazi umphakathi uzwelana nami ngoba sino 5 months phela sihleli kule ndawo, akakasazi isitori. Abantu abazi kangcono isitori abazalwane. Yibo kanye laba abakubhala ku Facebook. Bathini ku Facebook? Bathi nje umuntu ethi nje ubhala intshumayelo yosuku. Kuthiwe nje nikhonza uNkulunkulu, ngizolinganisa ukuthi nikhonza uNkulunkulu njalo ni niphume kulabo ababulawelwe ingane ngenxa yobufebe. Alikho elinye igama esingalisebenzisa. So wena lo yimi lo nasemaphepheni obulawelwe ingane ngenxa yobufebe. Umthombo othembekile ukubeke kanje. Yo, manje ngala usakhaliswa abantwana bakho, ngala ubhalwe emaphepheni, ngala ubhalwa ko Facebook. Uthi khona nabangani ababeya kombona ejele. Bayahamba bayombona, bayabuya nento ethi hayi lo mfazi uyena othwele. Uthwale ngendoda yakhe. Kuyobhalwa ku Facebook. Nangeyingane. Nangeyingane, usebenzisa indoda yakhe kubula kufa ingane ukuze yena abe right. So wena omenzise enze lento ayisho. Mina engimenzise yonke lento ayenzayo. Kwenzekani kuwena sonke lesi sikhathi? Emqondweni wami ke ziyaduma. Ngisaba ngisho ukubuka abantu. Ngoba mawuthi uyaqhamuka nje wonke umuntu uthi kufanele ngabe kodwa ingane zakhe ziyaphila ngenxa yobufebe nje. Basho yonke into le. Waze waqala nini ukuthi ukhulume nomyeni wakho? Mhlamba ngibuze la, emva kokuthi amaphoyisa emthathile, wagwetshwa emva kwesikhathi esingakanani? Akuthathanga isikhathi eside, isikhathi esingangenyanga. Inyanga eyodwa. Inyanga eyodwa. Kwenzeke ngo-August 9 August 10. Ya, ugwetshwa nini yena? Ugwetshwa ngo-September 17. NgoSeptember. Iyathini inkantolo? Yamgweba nje olife ababili. Odilika jela ababili. Yes. Kwakuphatha kanjani lokho? Kwangiphatha kabi. Kwangiphatha kabi nje kakhulu ukuthi why vele kufanele ngidlule kuyo yonke lento. Ngidlulisa umuntu engithe ngiyamthanda. Ngizomthanda ebuhleni nasebini, ngakusho phela ngafunga futhi kwakusuka enhlizweni. Ngangakusho nje ngikusho emoyeni. Ngangisho ngangisho into engiminayo. Uma usubonile ukuthi cha usogwetshiwe, abantwana babuyi bashonile, umyeni wami ugwetshiwe, uyohlala odilika bajele ababili, angazi ngiyophinde ngimbone nini, kumele uqale impilo kabusha. Yes. Wenze njani? Ngiqala enye into ke manje ukufuna ukuyikhipha busy. Nginalento le ethi kumele ngikhulume, ngifihlile isikhathi eside. Ngihleli kule abuse, ngiphila ngathi ngi-right, ngafuna ukuphumela obala. Tshela mina, uthi kumina mawusubheke emuva uyabona ukuthi kwawena wacishe wakubulala several times. Ikhathi eziningi. Eziningi. Khona la ngangivuka khona emile, yabo enyaweni zombhede. Emile hefuzela nje kakhulu ephethe umese, ngivuke ngithuke ngibuze kwenze njani, ethi hayi no akulutho. Ngivuke ngikhohlwe ukuthi yini engiyibonile. Yo, ngiqhubeke ngiyele emsebenzini. Usukhumbula manje sekwenzeke lento? Angikhumbulanga sekwenzeke lento. Bengikukhumbula before kwenzeke. Kodwa bengithi mangikubeka ngithi yazi namhlanje ubaba la ekhaya ngivuke enze enye into nje engingayazi. Kuthiwe nje hayi wena nje unenkinga. Uthi ngelinye ilanga wayephethe umqamelo, uphaphama ebusuku futhi. Ngiphaphama umile la eceleni kwami, phethe umqamelo, yabo uma ugona umqamelo ugone kanje. Ugonile lo mqamelo, ngiyaphaphama ngiyabuza, hayibo umelene ethi hayi bengikubuka nje yazi ulala kamnandi. Usuyabona manje ukuthi mhlambe wayefuna ukubulala wena. Ngibona manje. Wahlala sisi wabekezela, sekuhambile ke konke lokhu, usuqala impilo entsha, ufuna ukuzikhipha busy, uthi wavuka wathi ngizophuma ngixoxe ngalolu daba lwami, ngisize nabanye abantu besifazane abaseyinkingeni ezifana nami. Baningi abavelile emva kwesimo sami, baningi abavelile ngoba ngaphumela obala nje. Ukhuluma nabo nje sekungcono yini kuwena? Akukabi ngcono. Akabi ngcono ngoba benginale pressure futhi ukuthi bethi divorce divorce divorce, sekuyibo manje laba abantu abathi divorce. Ima uboshiwe umyeni, ingane ayisekho, umyeni ugwetshiwe odilika jele, awuka divorce. Akifuni. Kusawumyeni wakho. Kusawumyeni wami, ngisena le ndaba uma bekhuluma abantu ngithi ena ngizo divorce sengithanda. Yeah, abantu bezothi u right ekhanda, ngithi ngi right. Kuze kwafika nini? Ngakhe ngingafuni ukudivorce, ngiphoqa. Ngangifuna luphele lona luziphelele kimi. Because akabulalanga abantwana ngingamthandi phela. Ubulala abantwana nje ngiyamthanda. Lalela sisanele kuningi kakhulu. Yimi lona ngimqoqela impahla ngenkathi eboshiwe. Uma kuthiwa ena khona izinto ezidingakalayo, yimi lo ngiyamqoqela ngithi nje akakwazi ukuhlala lapha egqoka ibhluku elilodwa esagwetshiwe. Ngenza ne research la ukuthi kwenzakalani lapha ya ejele, bayangitshela ngithi hayi akathola impahla wena futhi mina futhi ingqondo ihambile. Asizobalaleli abambili abathathu nje ukuthi bathini inkosi yami. Sihlale noNtombi wakaNdlela, uhambo noNkulunkulu, asibezwe. Ewu #eshilo hayi ekwaze kwabuhlungu bakithi isimo esabhekana noNtombi. Hey, le ndoda ayisingena uSathana oba lona idimoni likhona, yabona nje ukubulala izingane zakho ukuzwisa izingane zakho ubuhlungu, ngoba phela kubuhlungu ngisho uzwa ingane yakho ikhala nje. Uma usuzoyibulala wena ngezandla kusuke sekufika idimoni, kusuke sekufikela uSathana. Yikho kufanele sihleze sikhuleka nje. Ewu ngiyabonga ucwanini lo emnambeni. Sekumele ngenze njani? Oh Nkosi, mamumbokazi nosisi wami lapha nihlele khona esitudio, aze ngaphatheka kabi lolu hambo lwakhe, kodwa ndiyacela uThixo azabe naye. Wayesazi uThixo, thina singamadoda mamambokazi sazi ba kungathwani size siyeke ubugebengu ukuhlumeza abantwana nabantu besifazane. Andikho ngcono nami, ish kwaze kwabuhlungu. Sanibonani Mamkhoza. Hey yanzima indaba, thina sizele bakwethu makuzoba njena ey'nganeni zethu, thina senze njani? Asesizokholwa bani? Thina sitshele bani makuzoba umuntu owumvikeli ozokwenza kanje ey'nganeni? Nokhu sisu nesibindi. Sawubona Mamzanele, ukhuluma noThuthukani la Nhlangulela eMsinga Emachuneni kwaGoqa kwaMathangwane. Hey Mamzanele, ibuhlungu inkulumo ekhulunywa usisi, usisi wezobuhlungu kakhulu. Shilo Mambokazi, ey ustrong usisitombi ustrong. Ngikhumbula esixoxa le story sakhe kwi Heal My Wound eMandeni. Instead ukuthi ekhale kukhala thina, sakhala exoxa lento phatheni, umbone ukuthi ustrong kwaze kwakhala indodakazi wakhe sezama ukuyichaza lento phatheni nje ustrong. uNkulunkulu uyazi akakuthwesi kwesinye isikhathi umthwalo ongaphezulu kwamandla akho. Hayi shame lo mama ustrong kakhulu, intombi empanza lo ngihleli nani nje. Sawubona wesisanele. Sizanele nesihambeli sakho ngiyasibingelela onaso uphuzini. Usizwa kaDlamini wase Free State ememela. NgiseNewcastle engagane kwamanje. Hayi sisimazethi impilo yabantu iyahlaselwa lemhlabeni man. Iyahlaselwa emhlabeni impilo yabantu yazi. Hayi isimo esike sabhekana nodadewethu lo okhulumayo cha. Hayi sibuhlungu kakhulu kabi. Sibuhlungu. Angazi ukuthi ungasicala ngakuphi. Hayi ngiyasizwa sisa. Kulungile sisimazethi kanti ma. #uhambo ngiyabingelela Mazethi nesihambeli sakho lapha. Umoya icebe ekhulu empangeni. Eyi iyabuhlungu into kamkhaya wami lapha, isitori asichazayo. Eyi ibuhlungu lento ayikhulumayo. Uyabona la emhlabeni abantu baye bengcwaba uphila, ungcwatshwa abantu, behlasela abantu. Eyi hayi ngiyazwelana naye, ubuhlungu adlule kubona. But uNkulunkulu wethu umhlengile nje, njengoba uyamzwa noma ekhuluma ukuthi useqinile. Yo, siyambonga uNkulunkulu, bayafakaza abalaleli ngobuhlungu esibuzwayo nathi. Awuthi-ke ngidlulise laba, ngikukhumbuze emlaleli wami ekhaya ukuthi ngabe usuyibonile imali ewuhlweza ehlotshiswe kamusha yaseNingizimu Afrika. Le mali ibungaza ukunotho kwefa gugu lethu lezitshalo nezilwane kanye nokuxhumana kwethu nemvelo. Ngokuqala ukukhiqizwa kohlweza selokhu kwabusa uhulumeni wentando yeningi. Le mali inemifanekiso emisha yezimbali nezilwane njengenyosi eku-10 cent, inhlaba eku-20 cent, inyoni ignizer turaco eku-50 cent kanye nomkhoma oku-5 rand. Kulokhu imbali iKing Protea ihlobise 10, bese upondo wona uhlotshiswe ngenyamazana impunzi, okuyimifanekiso egqokwa amaqembu ezemidlalo esizwe akuleli. Ngakho-ke sebenzisa imali yakho ngokuzethemba. I-SA Reserve Bank iyasixhumanisa. Sisintombi, ngenxa yesikhathi sesizosonga. Ngifuna nje ukwazi ukuthi uke walithola yini ithuba lokuxoxa nomyeni? Ngike ngalithola. La khona sekuyimina-ke sengiyikhethela ukuthi ngifuna ukudivosa. Ngayithathela nje isinqumo sokuthi ngifuna ukukhuluma naye, ngakhuluma naye. Ukhuluma naye kanjani? Ngikhuluma naye efonini. Ngocingo? Yes. Uyakufonele khona ejele? Uyangifonela. Uyangifonela. Umbuzo oqale ngambuza wona, waye wabulala abantwana? Kule minyaka yonke nje nginalento nje ngifuna le mpendulo kuphela. Akukuningi ngikufuna kwena, vele ethi nje nganginomona. Kanginomona wayo? Nganginomona nawe mangibuza, akusona isizathu onganginika sona leso. Ethi ngangibona indlela ophusha ngayo, ngangibona ungihlula, ngaba nomona. Ngangibona uphumelela kakhulu, ngangibona uphumelela ngomsebenzi wakho. Ngomsebenzi wakho. Indlela owawuphusha ngayo. Phusha ngakho. Wazibona emncane yena wafinyela. Kusho lokho. Manje ukubulala izingane ukujezisa wena? Ujezisa mina. Uthi wabona kungcono angiphuce lokhu, abona ukuthi ikhona esengikuthanda kakhulu enginesikhathi sakho. Thixo onamandla, akuphuca abantwana ngoba ikona ikhona osukuthanda kakhulu. Tshela mina sisi, kwenzeke lokhu ngo-2020 2019 August. Tshela mina 2020, 2021, 2022, 2023 sekufikile yini ukuthi umxolele? Into yokuqala leyo engayenza kuleli phasika lango-2023 la kufinyelele khona kumina ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ngikhulume naye ngimtshele ukuthi ngiyamxolela, ukuze ngibe ne-peace nami, ngingalokhu ngikhuluma ngalesi simo ngingamxolelanga. Umndeni wakubo nisazwana nawo, kwenzekani emva kwako konke lokho? Hayi, mawufuna siyidlule leyo singayidlula. Ukuthi engikwaziyo nje ngakusho kwanele. Ukuthi ngiyazi ukuthi le ngizoyisho ingaba inkinga ngoba imindeni eminingi. Ishiye kanjalo. Yes. Ishiye kanjalo sisi, ungabusafika kuyona. Ngifuna ukwazi wasuqala lento okuthiwa i-healing my wounds. Yes. Yini le? Ngangifuna uNkulunkulu. Yeah. Ukuthi kube uyena oselaphayo. Because abantu abakwazanga ukungelapha. Awusalaphi wena wedwa, usulapha nabanye. Sengilapha nabanye abantu. Usubatshela ngezimpawu owaziziwa wena. Ngamasikazi enginawo. Sengikhuluma ngento enginayo. Sengithi abantu ababuke mina bebuka uNkulunkulu. Wayibona izingane zakho ithulwa phezulu zabekwa phansi. Ngayibona zishona phansi emgodini, ngangimi phakathi kwazo. Zibulawe ubaba wazo, umyeni wakhe nafunga naye. Obeyithanda. Obezithanda. Obezithanda. Ngokwakho uma ngabe ubheka ngokwakho usuhlalile wakwazi ukuhlaziya wedwa, kungaba iqiniso ngaba kulona iqiniso, wazibulalelani ingane umyeni wakho? Angifuni uqamba amanga. Qondo wami ngaze ngiwenze ufuna ukufinyelela lapho, ngoba engangikulindela ngikutholanga. Ngangilindela izinto eziwuthiwa engangitshela zona. One, ngangilindela ukuthi ngasho ukuthi ngizibulale because of ungifebelile. Angikutholanga lokho. Even namanje uphika ame ngonyawo olulodwa ethi nje angikaze ngikusho lokho ebantwini. Kwakuyisho labantu, kwakuyisho labantu befuna indaba. Wathi kwakuyisho labantu. Okwesibili ngangithi mhlawumbe uzothi ngihlaselekile, ngibe namadimoni athile angihlasele. Mangithi ngiyambuza nangamadimoni ukuthi amaningi amadimoni akhona emhlabeni, ngabe awukaze yini nawe ube ngomunye wabo owadonsayo ukuthi engene kwakho? Athi cha. Njengamanje emva kweminyaka ewu4 uzizwa unjani? Uma ucabanga ngabantwana, ucabanga nangekusasa, uzizwa kanjani? Njengamanje indlela engizizwa ngayo ngingasho ukuthi ayikho right uma ngicabanga ngabantwana, kodwa mangicabanga ngami ngizizwa ngi-right kakhulu, ngoba kufanele ngingabheki emuva, funa ngibukele uNkulunkulu ukuthi uma ngisuse lapho ngisabi. Uthini kubantu besifazane ku-Healing My Wounds? Uma sihlangene lapha kwi-Heal My Wounds, ila khona sisuke sikhuluma ngobuhlungu esidlule kubona. Ila ngibatshela khona ukuthi akusizi ukufihla. Laba bantu abathi bekezela kuzolunga mntanami, basuke bengasekho masubhekene nesimo. Uyabona yini mhlambe ukuthi ukuba washeshe waphuma usathole impama eyodwa, embili, entathu, wathola nesibhakela, wamvuka emile naphambi kwakho, mhlambe kuye kufike yini ukuthi mhlambe ngaba kufikanga la kwagcina kufike khona ekutheni kubulawa ingane? Kuyafika ukuthi ena no ngaba kufikanga la, kodwa futhi ne-Heal My Wounds ngaba yikho. Ngiyakuzwa. Ngamanye amazwi uthi uJehova ubenecebo. Ubenecebo ukuthi akekho faka kulomlilo ukuze ngisize abanye, ukuze ngisize abanye. Ngihlezi ngithi ke uzofa ngoba uyithandela, ngikhona ngizolikhuluma iqiniso ngabo laba esibethembile, laba bamayo bekukhulume beshumayele phambi kwabantu. Yo sisi, uNkulunkulu akakuqinise, uNkulunkulu akuphe amandla, uNkulunkulu akusize ukuthi njengoba usuqalile lo mshikashika uphuma uya kubantu ukhuluma, engathi uNkulunkulu angakupha amandla ungapheleli endleleni. Bakuthola kanjani abalaleli? Ngiyatholakala ke enambeni yami engitholakala kuyona inkundleni zokuxhumana. Ngiyatholakala ngiqale lapha ku Facebook. Ku Facebook nginguMazikalala Grace. Mazikalala Grace. Mazikalala Grace ila ngitholakala khona ku Facebook. Bese kuthi lapha ku Instagram ngiyatholakala ke khona, ngingu ku Instagram ngingu Grace N. Grace N. Grace N Mazikalala. Okay. Bese kuthi lapha ku TikTok @Ntophu Ndlela. Phinda futhi @Ntophu Ndlela, amagama ami awu2 lawo. Yes, Ndlela. Bese enambeni yami engitholakala kuyona ithi 081 081 358 358 42 42 54 54. Ngizokufaka nami lapha ku Facebook uma ufisa ukuthi umbone usisi kade si live esixoxa naye lapha yana ku Facebook. Intombi mntakandlela, uNkulunkulu abe nawe sisaqinise. Uyena kuphela uMoya oNgcwele kuphela okwazi ukupholisa amanxeba. Sibonga nje isibindi sokuthi uphume uyofakaza usize nabanye ukuthi bangaze bangene kula ungene khona. Lisho njalo iBhayibheli. Uma ngabe unethumba lokukhuluma nomyeni wakho ubuzothini? Bengingasho nje ukuthi la ukhona mfethu awuzama ukulungisa. Uyedwa umuntu siyakuyena uNkulunkulu. Uthe kimina i-divorce igcina iphumile. Ngiyenze ngomhla ka-22 September. Yebo, ngenyanga edlule, ngenyanga ephelile. Nigcine nihlukanisile ngokusemthethweni? Sihlukanisile nje, bengisenkantolo ngomhla ka-22, ngomhla ka-23 kuzoba Heal My Wounds. Ngangikhuluma ngamandla. Hamba ngalawo mandla ke, qhawe elinamandla. Siyamkhulekela nobhuti elaphayana ejele ukuthi uNkulunkulu athinte impilo yakhe. Siyayisibona abantu bephuma ejele beshintshile, beshintshe emqondweni, beshintshe ngako konke. Naye siyamkhulekela ukuthi uNkulunkulu abe naye. Ngikhulekela nanemndeni, ngoba uma kwenzeka into enje kuba nesiphithiphithi, nixatshaniswe yinto engahlangene nani nonke. Umndeni uyamkhetha umuntu wakho. Ayi, wavesane washo izwe elinamandla. Bakithi emakhaya, uNkulunkulu akabe nani, nisale kahle. Kodwa ngaphambi kokuthi ngiphume angiphinde ngibuze ukuthi ngabe niyibonile yini imali ewuhlweza ihlotshiswe kabusha yaseNingizimu Afrika? Le mali ibungaza ukunotha kwefagugu lethu lezitshalo nezilwane kanye nokuxhumana kwethu nemvelo. Kungokuqala-ke ukuthi kukhiqizwe imali yohlweza seloku kwabusa uhulumeni wentando yeningi.